Isikhumbuzo sabangcwele eBhayibhelini, mhla nekhuluma nabe batshela ngezile nkosi, ethi imisebenzi ayinconywe ngophezulu, ngoba emhlabeni asenalo ikhaya sivakashile. Isikhumbuzo sabangcwele eBhayibhelini, mhla nekhuluma nathi sitshela ngezile nkosi, ethi imizimba yitempeli kaNkulunkulu, ingavumeli moya emibidlalela yini. Ngokulusiza wakhele eBhabhiloni, ngokuwa kwaloke kwezinsuku zokugcina. Asilwini nenyamazana sinamamaki nkulu sifanananda obithi. Asilwini nenyamazana sinamamaki nkulu sifanananda obithi. Asilwini nenyamazana sinamamaki nkulu sifanananda obithi. Hawu Mbukisena ubafundele iBhuku labaNgcwele. uNkulunkulu amandla usinikezile kikho konke, nezingilosi zithunyeliwe ngamabandla, uthi singabanga amagqubu kikho konke njalo, ngoba yikho kusihlukanisa noNkulunkulu wethu. Hawu makholwa sifikile isikhathi sikamoya, Isikhathi sabangcwele, khulumela umoya. izwi lakho liyukhanya enyaweni zami, liyukhanya nasendleleni yami. Uthi ngiqinisile mina, umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya, Khulumela umoya. angene embusweni kaNkulunkulu. Olokho kuzelwe ngumoya kungumoya, nalokho kuzelwe inyama kuyoba inyama. Awu makholwa sifikile isikhathi sikamoya, Isikhathi sabangcwele. abashumayeli beshumayela ivangeli lenkosi, abahlabeleli behlabelela besinika amandla, abaprofeti bengumehlo womuntu, abaphuphayo bephupha amaphupho bebona imibono. Khulumela umoya. Sinikiwe amandla nje, ngoba amandla nezikhali konke sinikeziwe. Olithi izwi likamoya ngokuwa kweBhabhiloni naloba insuku zokugcina. Sifikile isikhathi samandla kamoya, Khulumela umoya. uJesu ehamba phezu kolwandle, sekudla abafundi bakhe behawule. Asilwini nenyamazana sinamamaki nkulu. Awu kusambile isikhathi ke manje. Asilwini nenyamazana sinamamaki nkulu sifanananda. Thibelela umoya. Khulumela umoya. Ikhona sekugwadlile sengathi amastadi kuwe. Ngasho nanhla kodwa belindile, uJesu sehamba phezu kolwandle, basondele emkhunjini bathuka. Khulumela umoya. Wathi imina kepha ningasazi, ukhona esifuna ukumngenisa emkhunjini, umkhumbi wawususuka amasinyane.